Kudala sagcinana esagcinana kudala sagcinana. Sizoyihlabelela sonke le ngoma ngoba ingoma yokujabulelana ukuthi kade ngahamba la ekhaya manje ngiyajabula ukumbona. That's why ngingathanda ukukhuluma ngama-mic because bayapapa abantu abaphatha ama-mic. Abantu abaphatha isound nje naturally bayapapa. Akula kube umuntu oyedwa ozophatha le yanto. Kudala sagcinana usagcinana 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 kudala sagcinana sanibona abaphimo usagcinana kudala sagcinana sanibona abaphimo sanibona abaphimo kudala sanibona abaphimo sagcinana sanibona abaphimo sagcinana kudala sagcinana awubakithi kube ngiyazi ukuthi kushiwo kanjani ngesifenda ngabe ngiyasho manje. Kube ngiyazi kushiwo kanjani ngesipedi ngabe ngiyasho. Kube ngiyazi kushiwo kanjani ngesisuthu ngabe ngiyasho. Kodwa ngijabulele ukuthi nivumile. Bafethu, I guarantee you, I don't visit any place ngingazi ukuthi kwenzekani khona. It took me 12 years to do what I do. It took me 12 years to survey this country and see the faults and see the greats of it and also see what needs to be done. Akukhetha ukuba indoda ngathi noma ngafa yazi ukuthi nje abasamba laba fethu lapha kathweni kunabantu abatshaliwe abatshalela ukuthi bezolimaza thina. Lapha phakathi kwamaphoyisa kunamaphoyisa ahlangene negebengu amanye ayila amaqembu. Yes. Manini ngimkhombisa ukuthi lento izolunga kanjani. Ayizokulunga ngokuthi sithi amaphoyisa abheda. Izolunga ngokuthi mina nawe silunge thina baphelelwe indawo abangalungile. Asizukulungisa. Uyabona la kule ndawo esikuyo kunamaqembu egebengu la. Can you believe ukuthi amaphoyisa angamaqembu ngokwehlukana avikele igebengu? Niyazi ukuthi ngimtshela ukuthi kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ngabaphathi beyiteshi. Abaphathi beyiteshi, they compromise the junior policemen and women. Or station commander, no brigadier. They compromise these young people. Abathatha isifungo sokuthi ngifuna ukusebenza ngibe yiphoyisa. Ingane sesikoleni kwa grade 8 ithi ngifuna ukuba yiphoyisa. Iqeda umatric, ihambe yotrainer, ifundiswe isiphoyisa, ifundiswe yonke into. Ifundisela ukuthi izoba yiphoyisa.
mayifika emsebenzini ifika u-station commander ucorrupt, ifika ubrigadier ucorrupt, ifika usayitsheni ucorrupt. Ingane encane inkosi yami uyafika, uzokwenza njani? He will be forced to be corrupt. But ithina ke, we love our police. Mina from the bottom of my heart, I respect amapolice. I respect that uniform. I love that uniform. I wish I was in that uniform making a difference. So ngizothatha isinqumo njengendoda sokuthi ngime ngithi noma ngafa ngizolikhuluma iqiniso, ngizolilwela izwe liyoze lilunge. I will stand up and help. I will stand up and help that young policeman and that young policewoman that wants to make a difference in this country, that wants to work according to the oath. Owathatha isifungo wathi ngifuna ukuba yiphoyisa ngiyosebenzela iSouth Africa, that young policewoman to become the brigadier one day that will fight corruption, that will arrest illegal foreigners and awatshele ukuthi awahambe. Sifuna amapheyisi azothi mayibopha umuntu ambophele ukuthi enze isiqiniseko sokuthi ayazi ngaphakathi ukuthi umshushisi akekho corrupt, imantshi ayekho corrupt, imagistrate umshulu ijaji elikhulu alikho corrupt, ukuze ipheyisi lizosebenza kahle. After i-30 we will be dealing with these problems. Izinsizwa zase-South Africa, izinsizwa zase-South Africa ngomhla ka-30, 1 million of them will be meeting somewhere, and all of them will be initiated ukuthi baqale babe ngamaphoyisa bona. Sizoshintsha amadoda ukuthi wona abe ngamaphoyisa, sizoshintsha amadoda ukuthi wona abe ngamasosha, sizoshintsha amadoda siwabuyisela ubudoda. Sifuna amadoda ayikhumbula ukuthi angamadoda, angalilahli ithemba, angahlali umuntu abukele kukhona into wrong eyenzakalayo. Wonke lezinsizwa ezi-1 million esesihlanganisile siyoyiqeqesha ukuthi zifunde umsebenzi wokubhekiswe. Izwe azolibheka mahala, niyezwa yini? Awezi ukukhokhelwa lutho, azolibheka mahala njengoba ngenza nami. Ngicela ukunithembisa ngengane zakwethu, abantu bokufika bazohamba kulelizwe. Mangikhetha ukukhuluma le nkulumo engizoyikhuluma manje, le ngiqala manje, ngicela niyishayele ihlombe, niyezwa? Mangikhethe nje manje, lalelani wengane zakwethu, selokhu niyaqala ukumasha, abantu bokufika bayahamba. Zishayeleni ihlombe, bayahamba baningi abantu bokufika, they are close to 2 million manje asebephumile ezweni. Mbayeke laba bazohamba kusasa, ngoba bazohamba baningi kusasa. Phela kusasa liyaguqubala kusasa, yabo. Abaningi bazohamba kusasa, kodwa nansi into engifuna ukunitshela yona wengane zakwethu. Imini ngamemezela umhla ka-30. Angikaze ngisho ukuthi ngomhla ka-30 kuzobulawa abantu, akuthi kuzontshontshwa. Angikaze ngisho ngomhla ka-30 ukuthi kuzobulawa izitolo zabantu. Ngathi umhla ka-30 umnqamlajuqu wokuthi kufanele ngawo uhulumeni ebese kulungisile esikhala ngakho. Uhulumeni kuneminyaka ewu-32, ngeke uhulumeni ethi eneminyaka ewu-32 bese kuthi thina ngo-12 years bese simenza uhulumeni alungise into eminyaka ewu-32. Angithi iqiniso lelo. Ingakho-ke kuzofanele thina singami kuze kube ukuthi inkingi iyalunga. Uma ngabe kukhona iqembu lezepolitiki elingafuna abantu bokufika behambe, ningalivoteli leli qembu lelo. Okwamanje asikazi ukusho ukuthi akwenziwe njani, kodwa ngicela ukuthi umuntu agodle ipeni lakhe ngesandla, agodle isithupha sakhe sifake u-ink, alinde ukubona ukuthi uhulumeni uyayilungisa le nkinga.
asifuni wemadoda afuna uba amakhansela kade sihlupheka nani amakwelekwele sihlupha nani kulabo nje abafuna ukuba ngamakhansela ake nini uqamba amanga ayikho into enizoyenza manini ngeke kuhluleke uhulumeni bese wena uyikhansela bese uthi khona into ozoyenza manini uyabona nje mina umuntu ohlakaniphile ngingameluleka mina umuntu ohlakaniphile ukuthi angajaha ukuba yikhansela manje ngoba akekho umuntu ozoba nenkinga njengomuntu ofuna ukuba yikhansela njengamanje bengingathi kungajahi kodwa makade uvele uyingxenye yethu ulwa lemkhankaso esiyilwayo hayi mhlambe singakweseka ke wena kodwa nje umuntu ozoqhamuka esixukwini nje ethi ufuna ukuba yikhansela engakazenze lutho njengoba sinenkinga engaka uzosilinda loyo so ke bafethu kuyavotwa ngomhla ka4 uhulumeni sesimnikeza unyaka no-half 18 months sithi akasilungisele into yabantu bokufika saze sambekela ne-deadline sathi umhla ka-30 June asizukwenza lutho asizukulwa sizolinda sibuke ukuthi uyasilalela yini uma engasilaleli ngomhla ka1 kukhona sokukhipha sokukhuluma uma engasilaleli uma nje uyabo 600 million lo hayi vele bayantshontsha siyabazi bantshontsha kakhulu asinankinga nawo into yedwa engiyijabulela ngalo 600 million ukuthi amaphoyisa angaholi azothola ama overtime nanso ke nje amaphoyisa waholelwa awayithola imali ngijabulela nje ukuthi wona yabona amaphoyisa azothola overtime kuzoba mnandi emzini amaphoyisa kube right ngiyajabula I'm happy kodwa u600 million asikaze wemadoda asikaze sisho thina ukuthi ngomhla ka30 kuzokwenzakalana namanje asikasho owani u600 million nobafowethu asikaze ngempela ukhona umuntu ongaphakama la athi thina ngomhla ka30 sathi sokwenza ukuthi kudingeka imali engaka empeleni ngoba yimi enganquma umhla ka30 why kungacelwanga mina ukuthi kube yimi engispenda lo 600 million buze ngileke bebona ukuthi bangaka abantu abangaba nemizi ephilayo la omama abanganamizi izingane engenabazali la ezingenamakhaya 600 million webaba malini u600 million asikaze sisho lutho akuzukwenzeka lutho asizukubulala lutho sebefuna ukwenza imali ngani yazi lalelani ngicela umuntu oneflag njengana ngumama phakamisa mama ngicela nje umuntu oneflag nje njengalo mama lalela uvela ungenza ivideo 30 seconds ngomhla ka30 yazo noma ngabe usendlini noma ngabe usemgwaqweni noma ngibonana nomakhelwane ungisendele yona mina ngizobe nginipostela lawo ma video eyakho ngawedwa uthi mina ngila endaweni ethile ngusibani wakosibanibani ngithi mina izoletha libuye ngila eTsakane ngusibani wakosibanibani ngithi izolakithi libuye ilokho ke sizobe sikusho ngomhla ka30 silinde ubani uhulumeni ukuthi asitshele ukuthi ngalo 600 million uzolungisa izinto ezingaki kulezi esikhala ngazo uma engalungisanga lutho ngomhla ka1 siyoba nepress conference sininike umhlahlandlela uyabona lamakuthi ukuthi agcwelelana naseThokoza naseFosloras ngizohlala la eGoli ngizohlala la eGoli hayi khohlwa uyabona uma besekhohlisana bebodwa bayasho bathi ngeke behambe bayakusho lokho uyabona mina mase ngifuna ehamba umuntu ngifike ngime ngithi wendoda ngima kanje engapha ngithi sawubona ndoda athi yebo ukuthi uyaphila athi yebo uthi uhamba nini yabo akanga ngahamba wena ungahlala sengikuphuza kanje bekani umoya phansi wengane zawethu nezo kulabo abathandazela ukuthi sife ngeke kwenzeke satshelwa sibancane ngalezi zinto esizenzayo ingakho singakhathali ngoba senza into esiyithunyiwe asifune imali asifune dumo asifune baholi asifune kuhola sifuna bona belunge selokhu ngaqala ukukhuluma ngihlale ngithi abahola abalunge ngihlale ngithi amaphoyisa walunge asikaze sisho ukuthi akehle usibanibani esikhundleni sithi abalunge ngomhla ka30 umengameli funa memezela ukuthi abantu bokufika bala eSouth Africa abahlele eThekwini bahamba nini amemeza ama Nigeria agcwele la eHillbrow naso Springs
nabo-Uville adayisa ama-drugs. Funamemezela ukuthi ahamba nini. Funamemezela ukuthi abantu bakithi njengoba kuphakathi ney'nsuku njalo masibiza amamashi begwelela bengasebenzi bazosebenza nini. Thina kusukela ngomhla ka-1 July webafowethu selokhu siqalele into kusukela ngonyaka ophelile ade nibona la ey'nkundleni eCape Town kwaMacro eCape Town uqashwa abantu eThekwini kwenye inkampani ekhandwa oPoloni uqashwe 500 wabantu bakithi. uSpa angiwu-advertise uSpa kodwa ngiyabonga uqasha ufune uney'khala zabantu abawu-6,000. Ulokuza uCheckers uCheckers Hyper ne lona uqasha abantu bokufika ngey'thuthuthu. Masuka nje ngomhla usuku nosuku sizobe sidila naye eNewcastle kunabelungu abaxhaphaza abantu bakithi, kunama-truck companies adanga abantu bakithi. eRichards Bay kunamaphoyisa avikela abantu bokufika adayisela abantu bokufika iyidakamizwa eRichards Bay. Uma kudlula nje umhlaba 1 sobe sidila nalezi ndawo angisaphathi-ke la sesinethim yala. My humble warning because uyabona i-corruption is a cancer. It's incurable. So I'm going to give an honest and the most humble request to each and every police, Metro Police, SAPS. My brothers and sisters in blue, if you are involved in corruption, stop. Because right now, when I started this thing long time ago, they thought I was joking. And now, as I'm saying, if police corrupt is laughing. He thinks or she thinks I'm joking. If you are a corrupt policeman or a corrupt JMPD policewoman and policeman, please, you are my brother, you are a fellow South African, just stop. Because asincengi muntu, asinandaba noma ugenerali, noma ubrigadier, noma ubani, sizokukhomba ngomunye sokuthetha musuku sidakelwa. Silungisizwe. Ngelethiswe. Nina ingane zakithi la emphakathini. Mantombazana. Haleluya. Awu. Anoke niqome bese niyayeka phela. Anobuye niyeke phela bakithi. Hawu yini? Hawu. Manini webosisa nimi madoda. Webosisi. Webo dadewethu abahle. Wephalaphala zakithi. Webo mafungwase. Ake niqome njengalomgwaqo lolu kuthiwa uyale. Hayi uyanwe madoda. Ake nime bakithi niyasicompromise abosisi. Sithi sesiphakathi nokusebenza. Sivele sifice ingane yakithi. Uyabona lapho ke sesine double agenda manje. Siyasebenza ngapha, sikhathazeke ngawe ngapha. Lo muntu udayisa ama drugs ngapha wena ingane yakithi ukhona. Sesinenkinga manje. Umuntu odayisa ama drugs ubulala abantu. Sisuke simcabangela izitho eziningana. Bese sizophazanyiswa nguwe ngane yakithi. Siyaqeda ukuncenga. Ngomhla ka-30 siyaqeda ukuncenga umuntu. If there's any illegal foreigner here, they must know that we don't hate you and we don't want to hurt you.